Namhlanje ngihamba ngeHaval H7 okuyi-SUV entsha esihlele esicongweni somndeni noma SUV yaka Haval. Kuyimanje ngiyafika nje ngiphuma le ngasoLundi. Ngakutshela ukuthi hayi anginankinga ngendlela ehamba ngayo emgaqweni. Amandla khona, ithule kahle ngaphakathi necomfort khona. Inkinga nje khona ifusuka iba nakho ukubambezeleka okuncane kodwa kuyona into etheni. Ngalokho engine yakhona i2 liter turbo ka petrol namandla 170 kilowatts netorque 380 newton meters. Gearbox uyi9 speed auto bushintsha kahle. Ngikhuphukela ondundulu ngaphandle kwenkinga nokudlula ezinye imoto bengayona inkinga. Engikuthandayo ukuthi inenqwaba ezinto lana ezikusizayo as a driver. Iyasho ifune imoto esesidini, ihasho ifusondele kakhulu. Emotweni oyilandelayo ine-heads-up display, adaptive cruise control kuningi kakhulu ngaze kushona ilanga if ngikubala. Kodwa inkinga ke ekhona ukuthi ngibheke egarage manje ngiyofaka upetrol. Sengushaya ngavala. Hambe 580 kilometers ngaphambi kokuthi uphele. Lapho iveza ukuthi idla 9.9 liters per 100 kilometers. Nakhona bekusiza ukuthi bengikhosta endaweni ezehlelayo. Ngalokho ngabe kuphezulu. Edrobheni beveza ukuthi idla 13.1 liters per 100 kilometers nokuyinto enkulu if uzoyi-comparison nemoto encintisana nazo VW Tiguan no Kia Sportage nezinye. But ke ake sithathe singene kuyona sibheka ama-features ayo sibuke nanokuthi ibuya kanjani yona iHaval H7. Ngaphambili ine-chrome abayihlobise ngayo la kwi-grey lens ibukeke kahle. Ama-lights lawa ama-LED and akhanya kakhulu ngisho nasebusuku. Kangangokuba abanye abashayeli bebeyitshela ukuthi ngibashaya ngo-bright kanti cha akunjalo. Ama-rim nawo awu-19 inch mahle. Phakama kwayo ku-210 mm nokuyinto eyenza ukuthi ubone kahle umgwaqo if usuhamba and noma usungena futhi obhuqwini kwenza ukuthi uhambe kalula ungabi nakho ukusaba ngoba hayi iyangena nakhona inama-drive modes ahlukene akhona obhuqwini kanjalo nane-deflog. Ngaphakathi inkulu kamnandi abagibeli abawu5 bahlala ngokukhululeka. Ibhuthi kodwa ithanda ukubancane if uzoyi-comparison nemoto encintisana nazo ngoba eyu-483 liters. Ngiyakuthanda kodwa ukuthi ivuleka ngokhiye phinde uyivale futhi ngawukhiye ngebhathini njengoba i-electric ibhuthi yakhona. Ngaphambili ine-touchscreen infotainment system enkulu ewu-14.6 inch. Iscreen sakhona lesi sigqame kamnandi and kuyasheshana nokujwayela ukuthi kwenzakalani kusona. Kuningi okwenzakala kusona ngoba uxhuma ifoni nge-Apple CarPlay, Android Auto ngaphandle kwentambo, uhlela khona i-aircon, amakhamera la ngaphandle avela kusona le screen. Kuningi okwenzakala kusona. Engikhala ngakho kodwa ukuthi ngathi indawo zokucharger zithe ukushoda ngoba iyodwa ngaphambili nangemuva ikhona kodwa ukucharger wireless but ngishoda ukucharger ngo-type C. So ama USB ports bengaba kuhle ukuthi bawenze athi ukuba xaxa kancane. Ngalokho iprice yayo ikahle kakhulu if uzoyi-comparison nembangi zayo ngoba iwu-672,000 rands. So sekukuwena ukuthi thenga yona noma ubheka ezinye engiyibalile njengo VW Tiguan, Kia Sportage nezinye. Cela ungitshele kuma comments.